Ngiyayikhetha inkosi yasephini bamaNazaretha eziqhunhlanu ushembe oyingcwele unyazi lwezulu. Ngiyacela uNkulunkulu wasephini angiphe amazwi engizowakhuluma la namhlanje. MaNazaretha, sithi unyazi enhle yasephini bamaNazaretha. Ngicela namhlanje sibheke noma sibuke ukuthi uma uyingane yomfana yeNazaretha noma uma uyinhlalisuthi yeNazaretha, ikephi ulahla khona inhlanhla yakho? Ikephi ekushiya khona ingelosi kaShembe? Uma uzalwa ekuzalweni kwakho, noma ngathiwa uyakholwa noma ngathiwa awukholwa, kodwa kusuke khona imindeni ekama wakho engasekho emhlabeni yonke yakomalume wakho. Kubuye kube khona futhi imindeni yakababa wakho engasekho emhlabeni. Amakhehla akhona, ogogo bakhona, nomkhulu bakhona, kanjalo futhi nasohlangothini langakomalume wakho. Mhlambe-ke neyakamalume kama wakho, mhlambe nogogo bakho basuke bekhona. Mese kuba khona nengelosi yakho oyiphiwa uNkulunkulu owunyazi lwezulu ozalwa nayo. Sihambeke isikhathi ukhule kuze kufike esigabeni sokuthi usukhetha inkosi. Uma usukhetha inkosi uyobhadadiswa, laphaya emanzini khona ingelosi ophuma nayo ewuwena, ekulusayo, ekugadayo. Leyo ngelosi igama layo ebizwa ngokuthi inhlalisuthi. Le ngelosi-ke uma uphuma emanzini, iyona ekugadayo, iyona ekulusayo. Ukunake noma ubheke uma usanda kubhadadisa ukuthi imali ayipheli esandleni sakho, zonke izinto zakho zisuke zizinhle, ungathandazela umuntu asinde ngoba le ngelosi isuke isekuwena. Siyinhlalisuthi-ke, uthi uNkulunkulu wesinyazi lwezulu mesiyala noma mekhuluma athi, le bandla malifa ngilibuza kunina nhlalisuthi, ngize ngilibuze nasemathanjeni enu. Thina nhlalisuthi masikhuluma sithi asidlelani nabantu bangaphandle, masikhuluma sithi asidlelani nabantu bangaphandle. Kodwa leyo nto kuhamba isishaye ngoba siyaphuma la ngaphakathi sihambe siyoshela iy'ntombi zangaphandle ezidla ukudla okushisayo ngesabatha, kokunye ziphuza utshwala, kokunye zibhemayo. Uma-ke wenza leyo nto leyo, umbuzo okhona uthi nalapho usuke usasho ukuthi awudlelani nomuntu wangaphandle, kodwa wena ube ujola noma ube uthandana nentombi ephuza utshwala, ube uthandana nentombi edla ukudla okushisayo ngesabatha, usuke usuphulile umthetho. Futhi le gama osuke noma le gama esisuke silisebenzisa thina sesithi adlelani nabantu abangaphandle, suke sesiliphulile ngoba iyaqoma intombi yangaphandle edla ukudla okushisayo ngesabatha, ebhema ugwayi, ephuza utshwala, egqoka ibhulukwe, ethandana nomuntu wangaphandle, kodwa nawe ubuthandane nayo, kodwa ngalo ubugcina isabatha. Uthola usesontweni ngalona idla izinto ey'shisayo. Leyo nto mesiyabuya kona ngesikhathi uhlangana nayo senenza izinto ezamaphathi othando, nawe isabatha kona lisuleke, lirabheke isabatha lonyazi kuwena ngoba usuthandana nomuntu odla into eshisayo ngesabatha. Uma-ke uzelwe-ke mese uphumile nale ngelosi emanzini, zonke izinto zakho y'hamba kahle. Uqala phi ukuyilahla noma iqalaphi le ngelosi ukudikila mese yakushiya. Ngizoqala lakuqala. uNkulunkulu empumalanga ekwandeni wakhuluma uNkulunkulu wethi unyazi lwezulu, bazongifakazela abanye. Wathi la ekhaya uyalahlwa ngokuthanda isifazane kakhulu. Wakhuluma uNkulunkulu ushembe oyingcwele unyazi lwezulu. Ngithi-ke eManazaretha-ke namhlanje, uma umuntu ezelwe eyingane yeNazaretha, ekhule ekukhuleni kwakhe, kuhambe isikhathi, uma ingane umfana aqala aqonye intombi yokuqala, ulale naye, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Kube yesibili futhi, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Kube yesithathu futhi, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Kube yesine futhi, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Kube yesihlanu, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Uqhubeke kube yisithupha, ikubuke le ngelosi ikuthethelele. Mese iyasuka le ngelosi ngelinye ilanga, izicunuke ilezi zinto ozenzayo zokuqonywa kakhulu kuze kweqe ube uzibiza ngokuthi inhlalisuthi. Mese yasuka le ngelosi kuwena, mese ima lapha eceleni ikushiye wedwa. Uzokubona ukuthi le ngelosi ayisekho kuwena. Uzobona ngokuthi uqale manje imali inyamalale ezandleni zakho, uthi uphathe imali ayiphatheki. Uzizame into zakho ayihlanganise izinto zakho ingahambi kahle.
Lapho kusuke sosizwa isidalwa sakini ekuyisona sesisuke sesikudabukele sesisikota ingane umntanami. Ngisho uthola imali oyitholayo vele uthole imali yokuthi udle, uthenge i-rice endlini, uthenge impuphu mese iyaphela imali. Mengaphelanga usale no-R10 noma no-R20 vo, ngoba lesidalwa asisekho ingelosi esiyilekelelayo, ingelosi unyazi kushiyile. Uma kungenjalo endaweni ohlala kuyona noma ngakini, uvele ucabane umuntu avele akuchaphe ngenhlamba, uthuke ngenhlamba engathi awulona iNazaretha. Yini? Le ngelosi kaShembe isukile kuwena. Uma kungenjalo uvele uhlangane nomuntu oyiNazaretha avele athi Nkosi angibhemisa ugwayi, noma athi mfowethu nawu ubhiya shaya phuza. Le ngelosi kaShembe isuke sekushiyile. Hlayisuthi siyakhokhelwa, siyayalwa, asiqinile ekukholweni. Nebandla kwathiwa liyobuzwa kuthina. Ayafunakala inhlanhla ube lula uyinhlanhla, ube weak uyinhlanhla. Wonke la mantombazane ale emhlabeni egqoka amabhuluku enhlanhla akuwona wethu. Thina sibekelwe ifa lethu laphakade. Yabona uma uyinhlanhla uhamba ubamba noma yini, ungakhethi noma ngathi usebenza kahle kangakanani, iyaphela leyo mali leyo ngoba idlozi liyadinwa. Le ngelosi kaShembe lize kushiye. Angiphinde futhi ngidlulele phambili ngibheke indaba yokukhetha intombi ebhentshini noma yokukhetha ngisho njalo ukuthi ibaluleke kangakanani uma ingane yeNazaretha, ukuthi njengoba samaNazaretha asikhethe iy'ntombi zala eNazaretha. Okokuqala okubaluleke ngakho usuke uvikela isabatha lonyazi. Into yokuqala leyo ukukhetha intombi, ukukhetha inkosazane usuke uvikela isabatha lonyazi. Okwesibili usuke wenzela ikini ukuthi ubuNazaretha bungapheli, uhlale umkhona ubuNazaretha kini bungapheli. Okwesithathu uma ukhetha intombi noma kuthiwa awusebenzi noma kuthiwa uyahlupheka, ukuhlupheka kuyaphela uma ukhetha intombi ebhentshini, kuyaphela ukuhlupheka. Ngoba ngesikhathi soyikhethile le ntombi le yasina eParadise ePleni, yabuye yasina nakini. Kuthi izalukwazi zakini ey'sezulwini nezakomalume wakho nogogo bakho nomkhulu bakho mese befuna ukubusisa ngengane noma mese befuna ukubusisa ngezingane, kuyenzeka kubuye ikhehla lakini elidala noma kubuyisa isakwazi sakini esidala esikade sadlula emhlabeni. Bathi-ke uma behlangene ezulwini bakha i-meeting, bekhuluma bebonke bebuzana, ethi umkhulu hhayi sengifuna mina ukubuyela emhlabeni, ikhehla lakini elidala nongalazi. Athi nogogo wakho ake nomdala no, mina ngizobuyela emhlabeni. Bese yabuza ugogo, wena mkhulu uma ubuyela emhlabeni lo mfana ufike umenzeleni njengoba uzobuya ngale ntombi enansuke ekuhlaza na? Athi umkhulu mina lo mfana ngizofika ngimuphe imoto, lo mfana mina ngizofika ngimuphe umsebenzi omusha, lo mfana mina ngizofike ngimuphe yonke into ongayicabanga. Sithi sakwazi cha kuncane lokho oyomupha sona. Sithi isakwazi sakini ugogo nomdala, mina lo mfana ngiyofika ngihanise isivuno sakhe kasikhombisa. Mina lo mfana ngiyomupha imizi, mina lo mfana ngiyomenza ayisebenze. Babangela abantu kuze kugcine kucacile ukuthi ubani uyophumelela eze la emhlabeni, ngoba ubuye ngani? Ubuye ngenansuku ekuhlaza, ubuye ngomthetho wonyazi kaNkulunkulu. So uma uyizala-ke le ngane kunansuku ekuhlaza, into yokuqala ekufanele wazi ukuthi leyo ngane ayifani nezinye iy'ngane. Angikhulumi mina ngenansuku ekuhlaza ebuye yahluleka endleleni, ngikhuluma mina ngenansuku ekuhlaza ezongena emzini kababa omkhulu wakho iyintombi nto. Uma-ke lo muntu-ke seyibuya ley'ngane lezi, uma unyazi selikupha ley'ngane sezizala emhlabeni, lezo ngane sekuyiy'ngane zasezulwini, asifani nezinye iy'ngane. Lona kufanele wazi ukuthi iy'ngane zenansuku ekuhlaza asifani nezinye iy'ngane, iy'ngane zasezulwini lezo ngoba zifike ngobungcwele emhlabeni. Siyakhumbuzana ukuthi ucu lusuke lubusiswe unyazi lwezulu uNkulunkulu wethu. Kuzoba ama-ring abasuke beshada ngawo asuke ebusiswe unyazi uNkulunkulu wethu. Lezo y'ngane-ke umehluko wazo lezi ey'suke zizalwe noma zisuke zifike emhlabeni ngenansuku ekuhlaza, uma kwenzeka ufikelwa noma inhloboni yenkinga engakanani, inkinga ekwehlelayo uyinhlanhla noma kuthiwa uyabona usendlini akusekho ukudla noma kuthiwa uvukelwa izitha, mengekho indlela ukuthi ufike kuNkulunkulu ePleni uShembe ongcwele unyazi lwezulu. Le ngane osuke uyizele wena kunansuku ekuhlaza, uyakwazi leyo ngane ukuyibikela usizi lwakho leyo ngane yakho, uyayibikela usizi leyo ngane yakho osuke uyizele kunansuku ekuhlaza, uyayibikela usizi, luphele usizi ngoba ingane yasezulwini ayifani nezinye iy'ngane.
Siyakhuthaza abantwana bamaNazaretha ukuthi musani ukuthanda iy'ntombi zangaphandle. Sasani la ngaphakathi ekukhuleni kwethu. Singekuphiki ukuthi zikhona izinto ey'daliwe uNkulunkulu wethu unyazi lwezulu ukuthi abanye bawuhlangabeza abanye ngokuthando lokukholwa kanjani kanje. Kuyenzeka athi umuntu eyiNazaretha ey'nhlarisuthi athole umuntu ngaphandle athandane naye, lo muntu azagcina ephendukile wazoba iNazaretha. Izinto ey'njalo singey'phikise, singey'vimba izinto ezenzakalayo lezo ngoba lezi zinto ziyindalo kudaliwe. Uma kwakudaliwe-ke wena ukuthi unothandwa ngaphandle noma owakho umakoti uyomthola ngaphandle, singekuphikise lokho. Kodwa uma eyophenduka alandele unyazi, abambelele emthethweni wonyazi, ngoba khona isikhathi esifikayo sokuthi indoda ishone idlule emhlabeni. Bese unkosikazi, hhayi umuntu oyiNazaretha like abantu babuye thina sona amaNazaretha bese liyafisa bathi mese uyakhishwa nawe ngale kulowo muzi lowo okhazibula ngaphezu kwelanga nenyanga. Hlarisuthi ngiyanikhokhela, angikhulumi nani phela, nami ngiyasikhokhela nami Hlarisuthi ukuthi bafowethu asiqineni ekukholweni. Ifa lethu leli Hlarisuthi asiqineni ekukholweni. Sazi ukuthi ushembe akulona into yokudlala, unyazi akulona ibhola. Singadlali ngemithetho yonyazi, asingadumi kambe sihlala khona ukuthi amasoka ngoba isoka lingeni lesiya khona. Angikhathali ngisho ngathini, ngisho ungakhuluma uzwe ukuthi sike emhlabeni fanele siqonywe, kodwa isoka lingeni lesikhona. Musa ukuba isoka, musa ukuba isoka. Sayikhuza into yobusoka, musa ukuduma ngey'ntombi, musa ukwazi ukuthi wena nje uyisoka uyaqoma. Ngiphinde ngikhumbuze futhi emaNazaretheni wonke khona insizwa la engiqashe nayo kuthiwa uNgcobo. Le nsizwa le yathi ngena ku-TikTok, iphethe ifoni u-TikTok, i-TikTok kwase kukhuluma izwi kuyona, kukhuluma izwi kuyona unyazi. Lwathi wena ukuze izinto zakho zilunge zihambe kahle, delete le nto le, imkhuza ku-TikTok. AmaNazaretha sikhuziwe ngama-social network kakhulu, hhayi kancane. Angikhathali ngisho ama-social network sikhuziwe ngawo kulo nyaka lo sikuwona 2023, sorry kuJanuwari eKhenani. Uthi uNkulunkulu ngathi kunina ayekeni ama-social network, ngangithi nginenza abantu. uNkulunkulu mesho nje aqonda ukuthini mese uNkulunkulu ngathi kina yekani ama-social network, ngangithi nginenza abantu. Uthi uThixo ngithi nginenza abantu, kanti sizini amaNazaretha uNkulunkulu mekhuluma kanje? Methi ngathi niyekani ama-social network, ngangithi nginenza abantu. Sizini kanti uNkulunkulu mekhuluma kanje? Yabo ngiyathanda ukucacisa ukuthi kuthiwa njengoba umngaka unale minyaka okuyona manje, ushembe unyazi mekhuluma umlaleli. Bangako ushembe ngozobalalela njengoba ushembe siyala. Ushembe uyakhuza ngendaba yama-social network, WhatsApp, Facebook. Uzwe wathi uNkulunkulu uvula isihogo sama-social network, kodwa uthi wena WhatsApp ngoba ubeka izathu, kodwa uNkulunkulu uyikhuza indaba yama-social network. Uma ungamlaleli ushembe ulalela bangako ushembe ozongabalaleli mekukhuluma uNkulunkulu wakho umthandaza, uthi ushembe uNkulunkulu, kodwa athi yekani ama-social network, unqabe wena ugoloze uthi ubaba hhayi wayeqonda ukuthi uhambele ushembe phambili utolikele unyazi, kodwa ubaba uthe yekani ama-social network. WeMaNazaretha khona abanye abantu la izinto zabo ey'banjwa ama-social network la wakhuzwe unyazi. Mhlawumbe mhla wayidelete i-social network le yalo Facebook okhuzwa uNkulunkulu wethu, izinto zakho ziyolunga. Nami-ke ilawo mazwi uNkulunkulu wasekuhleni angiphe wona. Ngiyacela mekhona la, ngiyacela, ngiyazi kukhona lapho ngingakhulumanga khona kahle. Ngicela intethelo kunina abantwana bonyazi engakhuluma khona kahle. Nawo wonke ababuka le video le ngicela intethelelo kubona naNkulunkulu wethu unyazi lwezulu. Ngiyacela lapho ngingakhuluma khona, ngicela uNkulunkulu wami angithethelele. Kodwa Hlarisuthi insila yonondindwa ayisuke thina siyanuka phuyiphuka lokungayiphathi kahle. Sabe siqonya yonke indawo le. Hlarisuthi asikhokheleke ngoba uma senza kanje imizwa yobaba ngeze ivuke, ngeke ivuke. Nkosi ibuseni kuzwile.